Cela sihlale phansi. uKristu uyinkosi. uKristu uyinkosi. Sibonga uNkulunkulu bazalwane ukuthandeke kuye nasekuseni ukuba ngivuse nami nawe akuvuse. Angagcini nje sivusile kodwa siphinda sipha amandla okuba size kule ndawo ukuba sizothi uNkulunkulu asikamboni omunye ngaphandle kwakho. Uwe oyikho konke empilweni zethu. Amen. Cela nje ukufunda nje amavesi awu4 lapha encwadini yeVangeli Matthew chapter 9 ngizokufunda nje 35 no 36 no 37 no 38 okunye sengiyokusho kodwa ngingabe ngisakufunda. uJesu wayehamba imizi yonke nemizana efundisa emasinagogeni abo eshumayela ivangeli lombuso ephulukisa izifo zonke nokugula konke. Kepha ebona izixuku waba nesihe ngazo ngokuba zazikhathazekile zihlakazekile njengezimvu ezingenamalusi. Wayesethi kubafundi bakhe ukuvuna kukhulu kodwa izisebenzi zingcosana. Ngakho ke nxusani enkosini yokuvuna ukuba ithume izisebenzi ziye ekuvuneni kwayo. Ilamazwi ayithintile inhliziyo yami ngase ngithintwa nayileli collector namhlanje. Uma uzolizwa linakho ukuxhumana nalokho engiqeda ukufunda. Lithi uNkulunkulu ongcwele, Nkosi yesivuno, uthumela izisebenzi zakho ukusakaza ivangeli. Sibize kulomsebenzi, usihlomise ngomoya wakho, bese usithumela ukuyomemezela izindaba ezinhle. NgoJesu Kristu inkosi yethu ophile busa kanye nawe nomoya ongcwele, uNkulunkulu munye kuze kube phakade. Amen. Ngibuka bazalwane la uNkulunkulu ukuthi nami ngomusa wangithabatha nawe njengoba nawe wakuthabatha ngomusa. Ukuphila kuumusa bazalwane. Akekho umuntu othi ngiphila ngoba mina ngenze u1 no2 kodwa kuumusa esiwabelwa uNkulunkulu ngokuthanda kwakhe. Ngibuka ke bazalwane ukuthi umuqala laphayana kuGenesis ubuka kuthiwa uAbraham wathiwa kuyakaphume ehlotsheni nakubo bonke aye lapho angazikhona. Uma ehleli uAbrahama ebona lamadoda amathathu kwabuya kuye ukuthi lamadoda kona nje amadoda kuphela kodwa ingelosi lesi. Uyakuzwa uyothi ngicela ukuba ningakadluli uma ngifumene umusa niqale nithola ukuphuza kanje nidlule. Ukumbulelwa ubani lokho uNkulunkulu. Uma esekwenze konke akwenzekayo bedla benza konke babuza ukuthi uphi uSara. uSara kuthiwa wayengemuva. Uthi hayi ukhona ngale. Uthi uyabona ke uSara ngalesi sikhathi mangibuya uyobe nendodana. Uma ngabe kuza uSara ngalena ezwa bekhuluma avela hlekusa ukuthi ho sengimdala kangaka nokwabe asifazane sekuphelile kimi kuthiwa ngoyithola indodana kanjani. Uyabuzwa uNkulunkulu ukuthi uhlekelani uSara. Ngenxa yokwesaba uthini angihlekanga. Umoya ku21 kuthiwa uNkulunkulu lokho ayekwethembisile wakwenza njengokuthembisa kwakhe. Wayithola indodana uSara. uAbrahama wayiqamba igama lokuthi le ndodana yakhe uIsaka. Ngibuka abazalwane ukuthi akakaze uNkulunkulu athembise angafezi. Manje ke uma uNkulunkulu engothembisa afeze nathi ubheke lokho kithi njengabantwana bakhe ukuthi esikuthembisile sikwenze njani sikufeze. uJesu uma ethatha laba abafundi bakhe uyabafundisa uyahamba nabo bayambona esindisa bayambona eshumayela bayambona enza zonke izinto. Kuthiwa ngokuhamba kwesikhathi ke wayesebabiza abafundi bakhe. Uma sebabizile
wabanika amandla phezu komoya abangcolileyo ukuba baphulukise benze lemsebenzi ayenzileyo yena. Uma esebanikile leyo msebenzi ukuba benze njengoba kwenze, uthi mangabe lapha ku-16 esingafundananga khona uthi bhekani ngiyanithuma ninjengezimvu phakathi kwempisi. Uthi ngakho-ke njengoba nizobe ninjengezimvu phakathi kwempisi, hlakaniphani njengenyoka bese niba mnene njengamajuba. Uthi ningasabi ngoba akunina eniyokhuluma kodwa umoya kaNkulunkulu okini oyobe ekhuluma. Manje ngiyabuka bazalwane ukuthi umlayezo osho uNkulunkulu laphayana ngenhla uthi ukuvuna kukhulu kodwa izisebenzi zingcosana. Ngiyabuka ke bazalwane ukuthi njengoba sikhona la endlini sisonke singabathunyiweyo. Nobani ungothunyiweyo, noma ngabe mncane noma ngabe mdala ungothunyiweyo. Kodwa isimangaliso esenziwe uNkulunkulu ukuthi ma ethuma abantu akabathumi baye lapha abathuma khona bengaphethe lutho. Kodwa ubanikeza amandla ukuthi izinto abazozenza bangazenzi ngathi zenziwa yibo kodwa zenziwe uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu umnini mandla wonke. Uma ngabe wenza into wazi ukuthi akusiyona yakho, wazi ukuthi awuzenzeli wena, ukwenza ukuthi ungaphakami noma ngabe ubona izinto zihamba kahle ozenzayo. Kodwa uhlale njalo uthi Nkosi wawubonani kimi ukuba ungithande kangaka. Uvuke njalo enhlizweni yakhe entweni ozenzayo ukuthi angifanele Nkosi eyingcwele, kodwa nje ungakhuluma izwi lakho libe linye uyosinda umphefumulo wami. Uma uzwe esifundweni sesibili kuthiwa silungisiswa ngokukholwa bese siba nokuthula kuNkulunkulu ngoJesu. Lokho esikwenzayo sithi sikwenza asikwenzi ngathi, ayikho ngathi indaba, kodwa ingoJesu owavuma ukubethelwa esiphambanweni wafa kwabakanye. Lokho mangabe wazi ukuthi indaba ingoJesu, umuntu ukuthunywa akuthunywa uJesu ngeke azakuzwe uma engaqalanga ngokumvuma amamukele ngoba uyamukela uJesu. Ngeke uJesu athuma abantu abangavumanga ukuba bayokwenza umsebenzi, ngoba mangabe bathuma benjalo bazofike benze sengathi umsebenzi wabo yonke into ibe ngabo ingabi ngoNkulunkulu. Yingakho ethi uyazi ukuthi sibonga ngakho konke ngenxa yenkazimulo kaNkulunkulu, kodwa into enkulu ukuthi ekuhluphekeni kwethu sizokhuthazela, kuveza ukukhuthazela. Lokhu ukukhuthazela okuveza ukuthi siqiniseke, nesiqiniseko esiveza ukuba sibe nethemba. Leli themba athi alijabhisi. Ngani? Ngoba uthando lukaNkulunkulu lutheliwe enhlizweni zethu, luthelwa ngomoya oyingcwele, hayi ngokwenza kwethu. Wayenzela uNkulunkulu ukuthi kungabibikho umuntu ozoyibonga nozoyibona engcono kunobani. Uma sithunywa siza kulo msebenzi kaNkulunkulu, ngoba kuthiwa nxusani inkosi yesivunile ethi isebenze ekuvuneni kwayo. Kufanele siyiqonde le mfihlakalo ukuthi ekuthunyweni kwethu siphethe amathuluzi angafani. Akekho umuntu yena ongathi mina nguno-all ngiphethe konke ngazi konke lutho. Wonke umuntu uyamdinga omunye umuntu ukuze impilo iqhubeke. Yingakho emhlabeni sinezipho ezahlukeneyo, ngoba ngisho nasemzimbeni ngisho ngabawodwa kodwa unezitho ezehlukeneyo. Asikho esibambisana nesini ukwenza umsebenzi. Amehlo ndawo okubuka akukaze kujike ngelinye ilanga kuthiwa amehlo kaseshintshile manje aseyinyawo. Okubizani lokho thina njengabantwana bakaNkulunkulu uma ngabe kuthiwa asiye esivuneni sikaNkulunkulu, kubiza ukuthi mina ngiyiqonde. Uma ngingasazi isipho sami ngisibuze ngize ngisithole kuNkulunkulu, ngabe mina ungabele kuphi ukuze ngibambisise kukho ukuze kube udumo kuwe. Ngoba futhi kunobungozi. Ingakho ethi hlakaniphani njengenyoka bese nibamnene njengamajuba. Ngoba ngabe ungayinakanga ingozi
kungathi usuzenza izinto uzibona ukuthi ziyenzeka bese uyaphakama. Ngenkathi usuphakema uduma lisayi kuye kodwa sekuza kuwe. Siphiwe ngomusa, asenze njalo nathi ngomusa. Uze athi njengoba nginithuma nje niyakuzondwa abantu bonke ngenxa yegama lami. Uzwe lombandela uzondwa ngenxa yegama likaJesu. Uma ngabe uzozondwa ngenxa yemkhuba yakho yenzayo akuhlangene noNkulunkulu lokho. Kungokwakho nje. Kodwa abantu abazosindiswa babusiswe, abantu abazozondwa ngoba benze intando kaNkulunkulu. Ngiyamthanda ke bazalwane uNkulunkulu ngoba silihayile nehubo. Uyazi uverse 1 wakhona uthi ngiyakuthanda simakade ngokuba uyalizwa izwi lomkhuleko wami. Ngokuba uyibekile indlebe kimi, ngakho ke ngiyakukhala kuwe ngisaphila. Bese ngithanda kakhulu lethi yini engakumbuyisela ngalo usimakade ngakho konke angenzele khona. Ngiyacabanga ukuthi bazalwane uyuthi noma ngabe ubuka noma yini bese uthi Nkosi yami mina bani bekungifanele lokho. Ukhona into eyenziwa uJesu kwathi singazani naye sisemazweni senza ukuthanda kwethu kodwa wafela bonke ngisho nabangamesaba uNkulunkulu ukuze kuthi makufika isikhathi sokwazana naye bese beyayithola lensindiso. Uma into uyinikezwe uqonda ukuthi bingangifanele kukwenza ukuthi kuyo yonke into oyenzayo uqaphele, kuyenza ukuthi kuyo yonke into oyenzayo ube nakho ukuthi Nkosi yami ngihake ngihlole ngenze introspection ukuthi kambe uNkulunkulu lokho engikwenzayo kusaliphakamisa igama lakho. Asengithathile nje izinto ngiphe zona zangenza ngaqhoshela abanye abantu ngazo. Ngoba uNkulunkulu uNkulunkulu okuthiwa isihawu sakhe asipheli naphakade. Uyazi ukuthi uNkulunkulu ngendlela enza ngayo izinto ukwazi ukuthi isipha kuphesona akasinciphisi noma ungenza izono. Uyakudedela unokuthi nje ekugcineni kwakho konke uyokwahlulela ngokwenzileyo. Uma ngabe kade ukwenzela ukuqhoshela abantu udumo luya kuwe uNkulunkulu akatholi lutho. Yingakho ngelinye ilanga bembuza uJesu athi hawu Nkosi asikhiphanga namadimoni ngegama lakho asenza ngani 1 no 2 no 3 athi nakwenza kodwa nginasi. Ngani ngoba usuthathe ifocus yabakuwe wakhohlwa wokuthumlela. Ngaso sonke isikhathi uJesu mangabe enza into athi ngenza intando yongithumileyo. Akazange asho ayishaya isifuba kube nomina kuye. Uthi ngenza intando yongithumileyo. Nathi njengabantwana bakaNkulunkulu kumele kukho konke esikwenzayo kugqame intando kaNkulunkulu. Ngoba uma ngabe senze njalo uNkulunkulu uyosenzela imanga, uNkulunkulu uyosivuza ngakho konke esikwenzileyo. Angifisi bazana ukuba mude kodwa inhliziyo yami ilapha nje kutheni Nkosi njengoba sengingenile nje endlini yakho ngizophuma njengoba nginjalo ngingenza umehluko ngaphandle. Uma ngabe nginjalo nginjengomuntu ozoyibuka esibukweni kodwa uzothi mayesephuma la abesekhohlwa ukuthi kambe ubenjani aphinda uyibuka futhi. Ngakho ke okusenhlizweni yami ukuthi nje uNkulunkulu akuselekelele ngamunye ube lo nalowo angene ekamelweni lenhliziyo yakhe ayibuke. Zikhona lezinye izinto othi uma ubheka uthi uyazi lapha ngangena ngoba ngibona intanga yami singena kodwa akukho lutho enganginqumile ngakho. Akakabi late ukuba uthi Nkosi noma ngangena ngingazi kodwa manje ke sengiyazi. Ngicela ungenze ukuba ngibe incwadi efundekayo.
ngingafundeki nje kuphela uma ngila esontweni, kodwa noma sengingaphandle ngibe incwadi efundekayo. Ngoba kumnandi ngeke ungene ngestatus embusweni kaNkulunkulu. Akekho ozongena ngestatus. Noma ngabe umbishop noma ngabe ubani, akekho ozongena ngestatus. Kodwa umuntu nomuntu uzongena ngokuthi njengoba bethunyiwe ukuyovuna ube enhloboni yesisebenzi. Angibanga yini isisebenzi esithe sisensimini sabukeka angathi siyimvu kodwa sibe siyimpisi ephangayo. Ngoba ukukhuluma kulula kodwa into enzima ukwenza. Salikhulunyiwe izwi kaNkulunkulu, noma ngabe uvula iredio uzolithola, TikTok noma ngani wangayicabanga uzolithola, kodwa bayingcosana abantu abafinyelelayo lenzeni izwi kaNkulunkulu. Asiye emkhulekweni sonke, khuleke nje uhleli phansi ungasukumi. Cela nje ke siye ukukhuleka, akuzokucula nakucula, kodwa ke uqala uthule nje phambi kaNkulunkulu bese uyaqhuma uya ngendlela ozwengayo.